Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela ukuthi uyafelela ikhasi, cela wenze kufanele ucofa subscribe, ulike bese ushare le video. Kuhlukana imibono ey'nkundleni zokuxhumana ngesikhathi inyanga uDr Zikode iphumela obala iveza izindaba zokuthi ayiselona ilunga le-MK Party. Lezi ndaba lenyanga iveze ngesikhathi ikhuluma lapha ekhasini layo nokuyila ebiyikhuluma khona kanjena. Awu baholi bami nize ningisuse kabuhlungu kangaka, ngizwe inhliziyo ithi gigi, khala umkhonto wakhala enhlizweni. Angilalanga. You are no longer a member of a national and executive committee. Majola removed you. Angilindeleke ukuthi umholi wami Majola ungifonele ungibuze ngale video, since ungazange ungithinte futhi ucela ukuthi ngiyoyisusa lapha. Vele wangisusa kubuhlungu ukususwa kanje. Gigi, ngazathi uyaxoshwa. Angixoshwanga mina emkhontweni. Bayangibuza abantu abaningi ukuthi Zikode kwenzakalani? Kusasa lakho nomkhonto wesizwe kwenzakalani? The answer is I'm no longer a member of a MK Party. And I don't think maybe ngelinye ilanga ngiyoke ngiphinde. Bakhona ka abathi ngihamba nalenhlangano kaFloyd imayibuye. No, angiyilandeli imsangano yaphila la ekhanda lami. Angiyilandeli imsangano. Kunabantu lapha ya abangafuna ukuholwa, abafuna ukuhola. Abantu abangafuna ukukhonza, abafuna ukukhonzwa. That's why belapha ya kulenhlangano kaFloyd Shibang. Ngibuya la comrades. The reason why mina ngisulile emkhondweni, cabanga ukuthi abaholi bomkhonto wesizwe bayazi ukuthi ke na mina ngisuleleni emkhondweni. Bayazazi izikhalo zami engazikhala since from last year June. Sayicela iHigh Command, sawucela umkhonto wesizwe ukuthi ke na sicela ukuba ne-meeting nawo. Umkhonto wesizwe wasivumela, wasinikeza i-date last year June. Wasinikeza i-date wathi ke na bacela ukuthi ke na sibe nomhlangano head office yomkhonto wesizwe isikhathi ka ku-12 usuku sengilikhohle ukuthi kwakusule. Cabanga ukuthi ngaleso sikhathi yes angicabangi unational SG nobhala jikelele kwakubaba uZwani atazwana wayekhona and uchairperson wenhlangano ngaloso silanga ngalolo langa wayekhona. Babeze bebe nobhala ngoba zonke izikhalo zethu babeyibhala phansi. Angihamba naye uDokotela uKhehlelezi nabanye babahole sasinabo emkhondweni wesizwe abamela belaphi bendabuko. Safika sazibeka izikhalo zethu esingajabulanga ngazo nabelaphi emuva abangajabulile ngazo. Umkhonto wesizwe, High Command yomkhonto wesizwe yakhombisa ukuthi iyasizwa kanti futhi iyazwelana nathi. Njengoba lento ibhale phansi yayithatha isenkandla kuba njengoba injalo. Bazophinda futhi besinikeza i-date. Siphinde futhi sihlangane nabo. Asiphindanga sahlangana nabo, aphindanga basithinta, azange baphinde futhi babambe ngisho ama-calls ethu. Lapho ngoba zange baze basiblock sisesenabo namanje ona wa WhatsApp sikwazi ukubona i-status zabo, but azange baphinde besnack baze basiphinda basinaka futhi manje njengoba bayazi ukuthi kena next year siya kuma elections. Thina sifike sakhankasa nomkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe was on zero budget, on zero seat eParliament. Safike sayinikeza ama-seat awu-58, sayinikeza ama-seat kuma-legislature, kuma-provincial legislatures. Yithina lapho sisebenza kanzima, sikhipha iy'mali zethu ukuthi kena abantu esiyakubona badle, abantu esiyakubona irigala yomkhonto babe nayo, abantu esiyakubona babe nabaculi abazobanandisela, abantu esiyakubona babe ne-transport badle bekwazi ukukholelwa kuthini ukuthi ke na njengoba sibancenxe ukuthi bengene emkhontweni
izinto zabo zizohamba kahle bazokhululeka when it comes to economy. But kukho konke lokho ubaholi bomkhonto wesizwe kube yizeleze. Why ngithi kube yizeleze? Khonto wesizwe sinikeze amasitha u58. Siriska ngempilo zethu singena emahostela. Bonke umuntu uyazi ukuthi kena emahostela kuyingozi kangakanani, but ngangiyikhanda ngihlela ama-event, ngibhadalela amatekisi namabhasi, ngihlela ama-motorcade. Ngangiyikhanda, angikhulumi ngento ukuthi mhlawumbe umdlalo, ngikhuluma ngento engangiyikhanda kuyo. Yabona, mangabe bafuna ukunquma umuntu kula mahostela babezoqala ngami, ngoba I was the one who was the head kula motorcade. I was the one who was the head kula campaign. Uyabona? Umkhonto wesizwe sawufaka eParliament, wathola amasitha u58 sawufaka kuma legislatures. But thina zange simeleleke. Okay, ngingayi lapha. Umkhonto wesizwe usewuna masithi. Uthema usufuna futhi ukuya ebantwini, waphinda futhi wabuya kuthini, wasithuma ebantwini. Salindele ukuthi umkhonto wesizwe uyasinikeza imali yokuyongena ebantwini. Since saya thina ngeemali zethu, ungakabi namandla, ungabi na budget, on zero budget. Salindele ukuthi sinikeze imali ke esisoya ngaye ebantwini. Zange usinike, khombise kona ukuthi kena emkhontweni asibaleka. Kunabantu abathi mabenza ama-event njengamanje. Kunabantu abathi mabenza ama-event njengamanje emkhontweni, abahola benza ama-event, imali ziphuma zigijima. Kodwa thina masenza ama-event, senza ama-campaign siyongena ebantwini, thiwa imali ayikho, khonto unamali. Khonto unamali, thiwa umkhonto unamali. Usho ukuthi kuya ngokuthi ubani ebantwini, ubani owenza ama-event, ubani oyo-campaign. Mina nje ngizokubekisela nganansi lenhlangano abathi IFP inkatha lokuyangena eParliament on 1994. Angicabanga ukuthi kwake kwathiwa angicabanga futhi ukuthi yake yaba namasitha ngapheka 30, but ayikaze inkatha ikhale ngemali yokuyebantwini. Ayikaze inkatha ikhale ngemali yerigala yayo. Thiwa iinkipa zikho. Abantu abasabotaje umkhonto wesizwe bangaphakathi emkhontweni. Ngoba izikipa zomkhonto wesizwe befika sizibona nazi izikipa zomkhonto, mhlambe nathi bazosinika siyonikeza abantu esibancencayo ukuthi beze emkhontweni, kodwa singazinuki. Thiwa izikipa iphelile, fike khishwe izikipa ezu5000 only to find out umuntu ayifikele kuyena izikipa ukhiphe ezu500. That is sabotage. Zezo zikipa zishonaphi? Abantu ababulala umkhonto bakhona ngaphakathi emkhontweni, futhi bayaziwa. Hayi ukuthi abaziwa, abathathwa abebekwe la, basuswe emaposition nabawaphethe. But they keep on praising them. Uyabona? Comrades, mina ngifuna ukungasho umkhonto wesizwe bengiwuthanda kakhulu, ngoba benginenkolelo yokuthi kena ngelinye ilanga impilo yomuntu omnyama iyoshintsha ezandleni zomkhonto wesizwe. But I lose hope emkhontweni wesizwe. Kumanje kuthiwa umkhonto wesizwe uthengisa ama-seat eParliament, kunomuntu othenge isikhundla sokuyongena eParliament, hayo yedwa ayababili. Nango 2024 kunabantu abayithenga izikhundla, abantu asingazi sibe nabo la. But bahlele eParliament ngemali abayikhiphile, which means yinto abazoyenza nango 2026 sebethole omasipala. Kusho ukuthi kunamaqatha yobedliwa womntakababa. Is the thing umkhonto wesizwe ozoyenza? Angifuni ukugxeka ubaba uNxamalala. uNxamalala unama-intelligence amaningi, uyawasho kanjalo uNdaba Ezitha uPhumlani Mfene. Kwathi ke na emkhontweni wonke umuntu uyi-intelligence. Wonke umuntu vela suka enkandla athi ke na afika shoot isithombe noma abuye sethi ubaba uthe. Afika atshela ubaba ngamanye amalunga omkhonto ukuthi ke na uyambona ubani unje, uyambona ubani unje. We cannot tolerate that, and we cannot work
nephathi enjalo. Iphathi le okuthiwa umkhonto wesizwe besazi ukuthi akuyona yakwaZuma, besazi ukuthi eyabantu, besazi ukuthi kena akuyona yabantu abayingcosana, besazi ukuthi eyabantu bonke base South Africa. Ngiyadumala ke ngoba isikhathi nasi sesiphela, kuningi bengisazokukhuluma. I submit, commanders.